Sanibonani. Sibuyile futhi igedla.co.za. Siyatholakala ku TikTok, siyatholakala ku Facebook, siyatholakala na ku YouTube. Inamba esitholakala kuzo yizo lezi ezila 0749175387 noma ngasi-emailela ku info@igedla.co.za. Sidayisa imithi, sidayisa iwasho, sidayisa ilwane, sidayisa amafutha elwane, sidayisa okuningi nje kwesintu. Siyasiza nangamaphupho. Siyalapha, senza konke nje. Okwaziyo ukwenziwa ngesintu. Okay, namuhla akoke futhi sibuyela again kwiphupho lemoto. Manje sikhulume ngumuntu othi yena uphupha imoto yakhe. Uyibona ihlele phezulu kweyitina. Noma uphupha imoto yakhe ubona i-engine ikhishiwe. Ubona imoto noma umuntu othi uphupha imoto uthi uyayistarta ayifuni ukuduma. Lelo ke nakhona iphupho elibi elikhombisa ubuthakathi obubi abakwenzile phezulu kwesimo sempilo yakho noma phezulu kwesidalwa sakho lesi siqaphile. Lapha isidalwa sakho basuke basiqedile amandla, basuke basihlulile. Wena lapho okumele ukwenze kumele usukume iphupho elinjalo lusukumele masisha nje. Either uyemntwini ohlolayo akusize kumele akunikeze imithi noma akunikeze iwasho ukuthi isidalwa sakho sizoba resurrected. Uzobona uzothuma uqeda kugeza noma uqeda kufutha ngaloko azoba kunikeze kona. Uzophupha imoto yakho isiduma futhi. Uzophupha imoto yakho futhi usuyidrive again ingasekho edinini. Amasondo uzophupha sabuyelile i-engine sekhona seyiduma nje seyiduma kahle futhi again. Kusuke kungubuthakathi lobubi. Kodwa lokho kusuke kukhombisa kakhulukazi ukuthi wena usubulewe ngokomoya. So lapho kumeleke usukume. Kumele lapho uthola umuntu okwaziyo ukuhlanganisa imithi. Engakululeka nje umuthi okumele ube khona lapho uma isidalwa sakho noma uma usubuyiswa back to life nangabe uphuphe iphupho likanjalo. Umuthi okuthiwa uvuka emalibeni. Uvuka emalibeni lona kakhulukazi okuvuswa ngawo abantu abashonile bese batetiswe ebantwini noma bese bayoganga ngabo nje. Uyabona? Kodwa ke wena uzobe ungawusebenziseli ukuganga. Uvuka loyo kodwa uzobe uvusa isidalwa sakho lesi sekwembethe emalibeni. Uvuka kukhona nawo siyawudayisa nawo. Kodwa ke akusuvuka kuphela obakhona lapho. Imithi nje kumele uyithole ibe u3-4 bese ke khona isiwasho isisodwa nje ozosifaka. Kuba i-Jazz fluid. Ihlahla ezi3 noma ihlahla ezo4 ne-Jazz fluid nayo iba khona. Uzophupha uvuka lapho. Uzophupha uphaphama. Uzophupha uqala phansi. Uzophupha nangabe maybe uzoyiphupha uyibona imoto ihamba lapho usukulinyaziwe. Kodwa ke nawe udinga usizo ngento enjalo nje. Sikhona siyatholakala 24/7 kule number 0749175384 noma ngasi-email ku info@igedla.co.za. Le number futhi yatholakala ku WhatsApp nangabe ubona ukuthi sithatha isikhathi siphendule kuma emails. Isikhathi nginosithatha la kuma emails uphendula. Kodwa ke nangabe uphupha elinjalo yebo usukulinyaziwa kumele usukumele impilo yakho ngokusheshsha. Siyabonga.